Amaphoyisa aseNyakatho eNkandla eNyakatho yeKwaZulu Natal abophe abantu abathathu okukhona kubo umfundisi nabesifazane ababili abayizihlobo ngokushaya babulale izingane zamantombazane ezineminyaka eyisishiyagalolunye ezimbili. Kusolwa ukuthi lezingane bezihlaselwa nje ngoba kuthiwa ke zikhishwa imimoya emibi. Ngemuva kophenyo lwamaphoyisa oluthathe izinyanga ezimbili sekuboshwa abantu abathathu kuleli sonto. Ngomashi amaphoyisa alunywa indlebe ukuthi kukhona okungaqondakali kulomuzi okuhlala lezingane zamantombazane. Efika emzini osezimambeni athuswa ukuthola amantombazane amabili elele phansi elimele futhi enemivimbo. Abe eshayiwe kanzima. Umndeni kanye nonina weyodwa yamantombazane watshela amaphoyisa ukuthi laba babehlaselwe amadimoni. Nabathi babiza umfundisi ukuthi azobalekelela kule nkinga. Amaphoyisa athi ingane eyodwa yabe isishonile ngenxa yokushaywa. Kwavulwa idokodo lophenyo. Ngemuva kancane kwalezi gameko nalena enye ingane yashonela esibhedlela. Kuleli sonto amaphoyisa abophe laba abathathu. Batholakala kwi-postmortem ukuthi ingane zishayiwe kube sekuhamba ke nje bese zihamba izolo ahamba kamaphoyisa yobopha ke omunye babo ubiza ngomfundisi endaweni kanye nomama wenye yalezingane kanye nomunye kwesihlobo sakhona bonke abantu bohlala ndawoni khona la ekhaya. Amaphoyisa aphenya elinye icala lokufa kwengane yakulomuzi okuthiwa ukufa nokungcwatshwa kwayo akuqondakalanga okwenziwa ngo-2015. Abasolwa kulindeleke ukuthi bavele enkantolo ngomsombuluko. Londe Khadebe, SABC News, eThekwini.